Ekuqaleni komhlaba wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayeuNkulunkulu. Bangcwele ngiyanibingelela umvangeli uDube ngaphansi kwebandla iWord of Abundance Ministry. Bangcwele siyanibema-ke ey'nkonzweni ze-crossover njengoba sazi ukuthi iy'nkonzo ziyeza ngomhla ka-3 iy'nkonzo ziyaqala kuyophela kuya kumhla ka-5 enyanga esiyona uyobe ngu-April. Siyanibema-ke bazalwane niwumzimba kaKristu nonke nje bangcwele nizohlanganyela nathi ey'nkonzweni zikaKristu. Bangcwele asidinge imali bangcwele ukuthi mhlawumbe bazalwane abeze nemali yokuthenga usawoti yokuthenga amanzi noma istate la ekhaya siyibandla Word of Abundance Ministry Church. Asithengisi lutho esikudayisako igama lika Jesu Kristu kuphela. uJohane ehlele endaweni yethempeli ngelinye ilanga ukhanda indoda ezelwe ikhubazekile usethi kuyona manje uma icela ngendlela okujwayeleke ngayo usethi manje akukho esingakupha kona kodwa esinako thina igama lika Jesu Kristu sukuma uhambe. Yilokhu namhlanje esizokusho mhlambe ngelanga lephasika kubazalwane bonke so nje sukuma uhambe esinako igama lika Jesu Kristu kuphela. Indawo kuseDipsloot i-Fortune 7 Parks Mahashela Street ngomhla ka-3 ku-April masihlangane khona. Siyabonga.